ngifuna ngidumile, wangibuyisa endleleni le, wangibuyisa mina, wangibuyisa mina, yena uthando olungakaya, wangibuyisa mina. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngithobeke kubuyele kwamapostoli namapostoli nabafundisi nabomama nabasha hlala ukuphatha uhlelo egameni lenkosi lethu Jesu Kristu ephilayo. Lona okhulumayo ugogo Mpontshane Masibiya hlala eNgwelezane. Ngiyambonga abathandana kakhulu uNkulunkulu namhlanje ukuthi nami ngibe khona kulesi sikhathi. Nokufakaza okuningi bazali ukuthi ngenxa yesikhathi ngizosholoko nje usobala akekho kakhulu ngiqale ngokubonga umkhuleko waseRoma 10:9. Nangulela udadewethu kahle omunye wasibiya lapha eNgwelezane engasakwazi ukukhuluma, evalekile nje ukukhuluma, uphethe ukuguliswa izinso, uguliswa amaphaphu, inhliziyo. So ngamfika lelo la ngasakwazi ukukhuluma, inhliziyo yathi masibe ngathi angiphathe i-cellphone yami hambe nayo ngifike ngimnikeze noma engasakwazi ukukhuluma. Ngayithatha i-cellphone number nayo safika lapha yana ngabona ukuthi ayisimo sibi kakhulu. Mase ngithatha ngiyamnikeza ngibeke endlebeni, ngiyambambela-ke ngathi abasho ngathi ngisambambela ngambona ephakamisa isandla naye eyibamba. Ngambona ukuthi useyasho uyabalandela ngomlomo lokhu okushiwo ngesifoni nomthandazo waseRoma 10 bazalwane. Saphindela ekhaya nakusasa masengibuye seyathi ukuthi ngiyafona ukuthi sisi into ebingibambe emphindeni ngavuma bangikhulume. Ngaleso sikhathi nje emva komthandazo ivele yehla, ngiyaphefumula kahle manje, konke seku-right. Namhlanje izolo ulapha the Bay. The Bay usenjalo ke manje kuthiwa sekufaka inhliziyo ayisasebenzi namaphaphu neziso, futhi sinte kade samphatha. So njengamanje use-ICU uyaphefumuliswa, kodwa ngayiphatha le cellphone yami khona izolo. Ngafika ngayibeka ngacela kodokotela bathi ngayisebenzisayini batona impela siyadinga kakhulu umkhuleko kulodadewenu. Ngase ngiyibeka lela eceleni, ngawuvula futhi lo mkhuleko ukuthi noma ngabuyezwa noma ngiyezwa, ngawubeka la endlebeni yakhe. So namhlanje ngizofuna ngidlula lapha ngidlule ngibhekeke ukuthi unjani-ke use-ICU. Ngiphinde ngibonge kakhulu bazalwane, kuningi engakusho ngoRoma 10, kuningi engakusho ngomkhuleko lo isivumo esithi Jesu Kristu inkosi. Ngilelanga ngilele ekhaya endlini njengayazi ngithi ngithuma ngiza emoyeni wami wathi ikhona into umoya omubi engilele nawo la endlini. Bese ngimemeza kakhulu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uvele lo moya lo usume lapha ngilele khona into emnyama enkulu esabekayo ithi gubhu ngathi yashiphuma umnyango vala umnyango ifika thebele ngizimu ngempumalanga. Ngiphinde ngithi maselanga ngemuva sephumile emnyango ngibona ukuthi sekuwumuntu kodwa nje ongakuhle umuntu kahle. Ngiphinde ngithi kusemile ithi uJesu Kristu inkosi. Ngibona ukusuka lento ihambe yosithela uningi bazale ngakusho ngalesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu bazali uNkulunkulu basekhaya lezwi. Inhliziyo yami iyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi engakusho bazalwane. Ngiyela ngithi ngiyavuka ngilele ngibona ngingena emzini othizeni. Bengithi ngiyangena ngiqhamuka ngibona babavukile abantu bakulomuzi bahlezi khona nezingane balayithile. Bese sithi ngaphakathi inhliziyo yami iBhayibheli liyafundwa nasebusuku. Uyavuka umuntu afunda iBhayibheli nasebusuku. Bazalwane kuningi engasekusho ngoJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.